Umsakazo weSABC Ukhozi wethule isiteshi sethelevishini esizosakaza ngohlelo lokuxhumana nge-internet esibizwa ngoKhozi TV. Intatheli yezindaba zaSABC uSimphiwe Makhanya ixoxisane nesikhulu somsakazo nabazokwethula izinhlelo kulesi siteshi uKhozi TV. Sibonga kakhulu sisho impela ukuthi ngalesikhathi sonyaka ababukeli bahlezi bemagange ukulangazelela ukubona ke ukuthi imsakazo eyahlukahlukene kuleli izobe iphethe ziphi izinhlelo njengoba ke kuqala ke unyaka omusha wezezimali. Lapha ke emsakazweni uKhozi FM kuqalwa ke isingathi ke ingqophamlando yohlelo oluzotholakala ke online khona ku website uKhozi FM www.ukhozifm.co.za. Kodwa ke ukuzwa kabanzi ngalolu hlelo kuthiwa i-podcast asamukele umphathi siteshi woKhozi FM phecelezi business manager sibingelele sikwamukele indabeni. Ngiyabonga kakhulu senibona kuwena Simphiwe nabalaleli. Awusichazele ngale concept esibonga ukuthi yini izosebenza kanjani. Ukhozi FM TV i-podcast njengoba busushilo. So it's created for a video on demand. So first package a show mase sifaka ku website yethu ukuthi umbukeli nomlaleli wokhozi akwazi ukuthi ayithola ngesikhathi la se right khona la seqedile ngomsebenzi aseqedile khona ngesikole ahlale phansi athole yonke le information le mhlambe ebimputhile during usuku. uSiyamhlongo uyena ozobe host yoKhozi FM TV. Into ezokwenzeka ukuthi uzoqala emoyeni aqale ngetopic uma umlaleli azi kwizinhlelo esinazo ke kube khona ama features siba nawo ama features ethi mhlawumbe abo 5 minutes abo 10 minutes uthola ukuthi iphela la isishisa khona. So sithi thina manje kunokuthi umuntu ahlale ethi bengisadinga enye information manje sesiya extenda sithi nayi platform la soqedela khona zonke ingxoxo ezibalekile ngosuku. Sibonga kakhulu isikhathi sakho. Ngiyabonga kakhulu. Sibonga ingqobo lo oyi-business manager la emsakazweni uKhozi FM. Nange-ke umuntu okuyena uzobe ethula ke lona uhlelo uKhozi FM TV. Siyabonga mhlongo sibingelele mfowethu sikwamule indaba ke. Ngiyabingelela Simphiwe nombukeli. Awusichazele mfowethu ukuthi kusho ukuthini kuwena ukuthatha leli gxathu lokungena kwabona kodwa siyazi ukuthi unomlando eminyaka eminingi la kwa radio. Kunjalo kunovalo kodwa futhi kube khona injabulo yokulangazelela kakhulu ke injabulo ngenxa yokuthi ukuthi umsakazo siyawazi vele umuntu ujwayele siyawuthanda kodwa kubalekile njengomuntu nje kunanoma iluphi uhlaka ukuthi uyiphushe makukhona enye indlela yokuthi ukhulise lokho okwenzayo ngenye indlela kumnandi kakhulu njengoba eqeda kusho business manager angiphumile emsakazweni njengoba ichaza indlela ezokwenzeka ngayo ya. Siyabonga Njomane. Siyathokoza. Thanks baba. Okay. Akayedwa ke uNjomane ukhona noSiwe wakwacele ukuyena ke ozobe ebambisana naye kulolu hlelo nawo macele sikubingelele sikwamukele indabeni mhlasimbe kuwena singathi iqhaza lakho kuzobe kuyini kulona uhlelo. Mina ke vele emsakazweni bengiyiphimbo labantu abasha ngacela ngisemncane kakhulu ngizoqhubeka khona lapho nala kule podcast esobe siyenza ukuba yiphimbo labantu abasha baningi kakhulu eningizimu Afrika abantu abasha bakhona futhi ke bajwayele kakhulu ukubukela laphana ko digital so ngizobadonsa ngize nabo khona. Siyabonga sisi. Bonga mina. Okay umsakazo uKhozi FM uyatholakala ke uKhozi FM TV ku www.ukhozifm.co.za asibusele intambo kwenegoli.